Sithando sami. Ya baby no ngisendleleni ngisekuwena mama mkhwabo. Njengoba ngibona isikole wakho njengamanje bokuyilungisela njengamanje ngiza kuwena baby and konke kuzodlula sithando sami yabo yini indaba. Bengikukhumbula. Cha ngicela ukubuza nje umthetho wakho shuthi nje indaba yami nje kuwena isasebenza yini? Anginandaba nawe, uthusela kuphi manje lokho ukuthi anginandaba nawe? Ngoba anginandaba nawe ngaba awukho la endlini. Ngivumelene ukuthi ufikile enkani yakho usuke emakhaya. One, awukhulumanga nami wayifikela la. Two, wafika la endlini le wazolala nami wahlala nami la endlini. Ngakuvumela manje kuphi inkinga? Dlala nofika ngifuna ukuqondisisa gogo ukuze ngingenzi into e-wrong ukuze phela lezi zinto zakho zisebenze kahle. Hhayi ngoba ngingakuthembi kodwa nje ngifuna ukuthi lezi zinto zisebenze kahle. Ngicela ukuthi nje uphinde ungicacisele la esikalini. Yebo, hhayi thokoza gogo. Ngenxa yothando, ey. Ngenxa yothando, hamba ngesitimela. Thekwini uyabona ukuthi okay impilo ihamba kahle kodwa kufuneka ushintshe ukuthi ubani. Mina nje mina ngi-proud ngokuthi ngingane yasemakhaya noma kuthiwa ngiyafika eThekwini nje. Shit. Hey. Umuntu uyaphupha kanti. Ngenxa yothando, hamba ngesitimela sothando, ey. Mabili amagumbi, elinye Ah, no. labajabule. Ngiyasho ukuthi mina ngizokubona. Ah, precious musukuyenza lokho. Xola ekhaya. Sobe esikolweni, no? Sobe esikolweni. Awu, Usenze usefonini Themba. phela ngibhizi ifoni lena lena yathenga ukuthi kungigibe bhizi manje. Yebo. Bengakulindile yazi ukuthi uzobuya. Ngibona ukuthi ngibuya nini. Bengakayitsheni uzobuya. Phela kumina buthi ungasho ukuthi uzobuya. Simenza. Impela ngisathukile. Hey bona zingane bo. Owami Nosihle. Aniphathe kahle. Owami lona. Le ndodana yami. Baba, awuza la, awuza la baba. Awu. Mina ayingeni akazi baba wasemakhaya. Ayingeni. Manje sambani ngithukile. Hayibo owami. Yabona lezi ngane lezi ayifundisekile lezi ngane zakho nomusa. Yabona yabona lento le. Ngikhuluma owami soba nje manje. Baba wami ingane mingakhulanga baba kuyaba nomthelela nje esizoyilungisa ngoba ngifuna sizohlala sobabili ngoba ngifuna silungise izinto ey'fana nalezi. Ngane zami. Asihamba siyaphi Nosihle ba sizohlala la. Ngibuyele emakhaya ngeke. Cela niphathe kahle. Ngane zami isekhaya la ngoba kuwena yazi. Eh? Ngoba kuwena. Sathi baba wethu wasemakhaya. Uyabona into engibene nayo Themba ngoba izingane ngifuna sihlale sobabili sikhule siyibheke sobabili. Azi ngaphoxeka manje. Le ngane lena manje iyangiphika manje nje ngithi yazi ukuzayo. Shuthi yanto ukuthi Wami, mfana wami. Angeke. Azi baba wami nasemakhaya. Owami. Awu. Themba. Ngibuyele emakhaya. Yabona-ke yabona indlama izokwenziwa nje nayo indlama. Yabona lezi ngane zakho lezi lezi yabona futhi engcono vele ngihambe yabo. Hey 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 hey. Hey, mawuthi ubaba wami. Owami. Owami. Ngicela niyeke lento eniyenza phambi kwababa wenu. Ubaba wakho lo. Yabo lo oyitshela ukuthi ubaba wakho lo semakhaya ubaba kaNosihle lo. Angeke mina. Nangu ubaba wakho kuzana. Yini ongayifuni? Awuyifuni ukuthi ubaba wakho lo? Pho-ke ngaso sonke isikhathi usezokubona. Angithi izona zinto engizama ukuthi uzoyilungisa lezo. Ngikukhulisanga ngaleyo ndlela mina wami ukuthi uzongiphendula ungihlaze phambi kwababa wakho. Thina sifuna ukuhamba ngeke. Kusho ukuthi eningakufuni ukuhlala anifuni ukuhlala nami. Imina eningafuni ukuhlala nami. Asifuni ukuhlala nawe. Yena umuntu nje uvumbuka Ubaba. Ubaba wakho lombiza ngalo muntu wena owami. Ma, funa ndawo ngisho ubaba wangazi ukuthi silale nje. Nosihle wena nje ngicela uyeke nje ngale ndlela oyiphatha ngayo. Ngiyacela. Owami Nosihle. Uyabona nje lento eniyenzayo, hayi angifuni kwangempela. Mina ngimkhulisanga ngale ndlela. Yabona into eniyenza la? Seningishintshele nje ningishintshele ningivezele into engangathi ngathi mina indlela engimkhulise ngayo. Ayikona indlela engikhulise ngayo ukuthi mina ningiphendule phambi komuntu omdala kanje. Wena-ke nje owami, wena-ke nje umdala kabi mina le ndlela oyenza ngayo. Into engifuna ni-understand la ukuthi ngicela ni-understand ngiyacela ngifuna ni-understand ukuthi mina ngizosebenza la ngizosebenzela mina ukuthi siphile sibe ndawonye sonke. Ngeke ungisize uhlale emakhaya lapha ngibheke ukuthi ubabani usithi uzosenzela izinto mina ngibe ngingasebenzi. Uzokhathala ukukusaphotha nawe owami. Akakuzali phela ubaba wakho ilo mdelelayo njengamanje ungamboni ukuthi uyini. Uzokhathala wena. Ngihlala emakhaya ngeke. Ngeke ma, ngicela mina ngihambe ngithathe isikhwama ngihambe ngiye emafamu. Uzohlala nobani usihle emakhaya? Ngicela mina ngihlala nogogo hayi. Awuphumseli Ngifice umuntu ethatha ifoni encane. Wena uwona lo muzi lo ophelele yini? Nosihle, angikukhulisanga kanjalo. Cha mina ngicabanga nje ukuthi uthatha kubize ngendodana. Hey, indodana yakhe uyakuzala owami. Ufuna kubize ngani? Ukuhamba. Hey, yini weyingane? Owami wena Nosihle. Manje mina mangikhuluma nani sengiyangiphendula ngibeke igama nani ngibekeleni. Mina sengiphikisa imibono yami. Buka buka ingekho. Hayi bo, owami yini le ngane? Sewudlala. Owami wena Nosihle. Hayi zaze ngigugisa ingane ngimncane bakwethu. Ngiyalibeka zalibeka zaze ngibonisa noThemba. Owami! Nosihle! Manje ngishawela ngayo ikhanda nje mina manje. Hayibo. Sanibona. Owami. Ayifuna siwomakhaya sokubanga. Oh, baba. Baba wena nti lohlala la? Hayi, hayi yona ubaba wethu. Ngivase emakhaya. Leso kunomalume lo ohlezi iphithizela nje la. Siyazigela abantu up and down. Hayi, kodwa nje thina babuthu. Angeke ubaba wethu. Ati uhleli kanjani nomuntu eningamazi? Asazi nathi wawu nje usethile la. Samtshela ukuthi akhe ubaba wethu mase uyasithisa. Hayi. Yaje amfuza uThemba ingane. Yaje amfuza uThemba ingane. Lapho-ke naye-ke sengathi uyayiqala lento ayibonayo, ngathi uyayiqala lento ayibonayo ngoba phela ingane ifana naye nje, ifana naye. Hayi, abengamthandi mina baba wala. Benzi nje ukuthi Futhi ukhohlakele. Benzi nje. Ngibonile mina namhlanje kade sivela la. Uma nefoni. Lazumuzi waze wamncane. Ngenxa yothando. Hey. Yazi ngiphoxekile ngawe. Ngenxa yothando. Yazi ngiphoxekile ngawe Nomusa. Yazi ngiphoxekile ngawe. Indodana yami ikwazi ukuzokwenza izongiphika phambi kwakho. Yona nje yona ndlela ekhulise ngayo le. Mathemba angithi ngoba de ngichaza izona zinto engifuna siyilungise lokuthi indodana yethu siyikhulise ngendlela ibe nabazali ababili sikwazi ukuthi silekelelane ukukhuliseni ingane. Noma ngiyikhulisa ngedwa ingane ngibuye ngishonele ngiyazama ukuthi ngibambe amatoko ingane ngingasitholi isikhathi kanti mase sibabili sokwazi ukuthi ingane nombani uzolekelela la ingane obonayo ukuthi kumele ukuthi ikhuliswe khona ngayo ngendlela. Ngikubona konke. Mina ukuhamba kwami uthe uyobona umama ekhaya. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Kunjani phakathi kwethu? Musa nje ukuyifaka wena nomama nobaba. Manje usebenzisa ukuthi mina ngikhuliswe umama kuphela ubaba ngenayo. Musa ukuyifaka nje lonto leyo. Musa ukuyifaka. Ku-right ke Mana wena, ku-right ke, ngiyabuza. ngatshena kahle ngathi njengoba mina ngikhule kabuhlungu kanje ngikhule ubaba ngingamazi. Ufuna nengane yakho ikhule kanjani? Ngicela uthule mntu wesifazane, ngicela uthule. Ngicela uthule ngoba ngatshena kahle yonke into ukuthi njengoba nje mina ngikhule ubaba ngingamazi. Angifuni ingane yami ikhule kanjalo. Okubuhlungu kakhulu manje ngubona ngibona indoda nami sikhule sithi bahambe ithi baba baba. Wonke amadoda lapho. Wena uyisilima ayingeke. Wonke amadoda la ingane zami mangithi Ima ngicela ukubuza wethemba uthi wena awufuni ukuthi ingane yakho ikhule kabuhlungu njenga yini bikwenza ukuthi ungabuyi-ke ekhaya-ke indodana yakho sengifike sengilethele yona-ke awufuni kodwa wena indodana yakho ikhule ingakwazi mase ngilethele yona awufuni futhi ufuna noma ufuna ukuthi ingane bekufuneka ngiyeke ihlele emakhaya mina ngihleli nawe lana ingane ingakwazi kwenza kwenza umehluko ngoba owami njengamanje Hayi ngathi nje wena ukujabulela ukuthi ngilethe ingane ingane yethu la yini awuyini isho uma ukuthi awuyifuni kufuneka ucacise lapho into engitshela yona mina ngabe ngayiphika ingane kube ngayiphika angizange ngiyiphike ingane kuphela izimo zempilo kahle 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 ubungayondli nje kahle kahle wena nje ayikho lento yona ayikho lento yona ngaze ngibonile kwena ekuqaleni ayikho lento yona ungidakela yazi ukuthi uthini mina hawu ngiyazizwa yazi ukuthi uthini mina Hayi ngidakela. Iyona environment ofuna sikhulisa ingane leyo uzokhuluma bawudakelwayo. Hayi bo wena mawuthi uma sekuthiwa ingane ikhona njengamanje uthi wena hayi ingane angiyikho lento yakho. Mayizwa lento leyo ingane izothini? Ngenxa yothando, ey. Ngenxa yothando, hamba ngesitimela sothando.